kakhulu. Ukhona lewo baba abakhona phakathi kwethu. Makwenzeka kubhibhidla. Baze bangangisoleli emacaleni. Bangicele nje ukuthi besicela ukukhuluma nawe Nkosi uMbotho. Ungathi usinyathelile la. Ngoba kuyenzeka uthi uyakhuluma mhlawumbe umuntu anyathelele. Kodwa ke ngithi mina mhlambe sokukwelapha lokho. Ngoba sokukuphilisa. Ngoba silapha ke eNazaretha. Siyazibongela kakhulu. Sihamba nabagcotshwa sisuka ngeendawo le KZN. Nabanye besuka eBhayi besijoyinile. uNkulunkulu uyasithanda eNazaretha. Ngazo zonke izikhathi. Unyazi ngoba uNkulunkulu baningi emhlabeni. Mina ngizokhuluma ngalo uNkulunkulu okuyena owangilanda ekufeni impilo yami seyiphelile. Ngingazi ukuthi mina ngingaphinde ngiguqe phakathi kwabantu. Kodwa lo Jehova uNyazi Lwezulu wase esengilanda yena. Makabonge Shembe. Amen. Mina ngindoda ekhuluma iqiniso. Ngifana nencaza abantu bathilwa noma ihambe. Mina ke ngilwa noma ngihambile kodwa ngisuke ngilwa ngezwi likaShembe. Makabonge Inkosi. Amen. Thixo wami walalame wena uhlangani Thixo wami walalame wena sesizwe usubhala siyabingelela ngegama loNyazi. Amen. Amen. Lana eNazaretha uNkulunkulu wadala inhliziyo umuntu wayesenza ibe siba namakamera amaningi. Incane yona moyibuka kodwa idaliwe ukuthi benamakamera amaningi.
khona ikamela lokuthanda, khona ikamela lomona, khona ikamela lokuthi uthula bese kuthatha ikubeke ehadini njengoba ngisuke ehadini inhliziyo yomuntu uthi uJeremia ngelinye ilanga uthi inhliziyo yomuntu ikhulu uthi ubani ongayaziyo na uthi mina Jehova uthi mina ngihlola inhliziyo zenu uthi bese ngibuka ukukhamba kwenu malaza letha inhliziyo yomuntu iyamenzisa ongafanele iyamthatha futhi imbeke inhliziyo yomuntu ngangamlethe esabatheni ithi omunye hayi ngizoya nje ngoba ngizwile ukuthi uzofika odala inkinga ithi cha ngizofika ithe ngizwile ukuthi uzofika abefundisi ohlabisa nomvubu ngizofika nami inhliziyo yomuntu njalo ithi omunye hawu ngize mina esabatheni lasekuseni mina ngiyokuza esabatheni lasemini athi omunye hawu yini ngawenza ulala nathi basuzana abenza ulala nathi batholana abenza ulala nathi batholana abenza uvuka nathi batholana abenza umthandazo weSabatha lezi zinto zala ekhaya awusenzi wena kodwa mawusafika unengoma elihlathelelwe kuleli bandla ithi mina lonke eniphume kuphakame ukuthi John ilana emsonta nathi antitekile incwadi yemsebenzi 13 verse 16 ake siphileni maNazaretha esontweni ake niphamise izandla lelithi nithi niyathanda unyazi Siyathanda unyazi nithi niyathanda unyazi Siyathanda unyazi mina lonke awukho umbhobho baba funda ke ungiqalela ku 26 yeah ithi lencwadi madoda khuluma nathi thina madoda ithi bazalwane madodana akaZulu akaXhosa nabaphakathi kwenu abamesabayo unyazi izwe lensindiso lithunyelwe kithi thina madoda nabaphile lapha ezweni lase-South Africa nababusi babo abamazanga yena namazwi abaprofeti
afundwa masabatha ndode funda umvangeli ngamazwi afundwa masabatha wonke bawagcwalisa ngokumhlala bamgcwalisa uKristu ngomlahla nakuma bengafumananga icala ngiyabonga baba Josi lapha amaNazaretha ngithena ngikhuluma ngenhliziyo yomuntu umfundisi umngoma wakuleli bandla omdala wayehlala ezintabeni zasemkhayidini kaZulu ngaseRichards Bay mayifika emzini wakhe ubuya eRichards Bay uyafika unkosikazi nabantwana umlilo uthi umthetho waleli bandla makuyisabatha ungabasi umlilo ngalo mayifika yena ufika umlilo phakathi kwekhaya so intambama uLwesihlanu uyafika umlilo udlindwana usethatha ibhakede lamanzi usethela kulomlilo alithele kulemlilo Exodus 16:23 Exodus 16:23 usethatha ibhakede uyalifaka ulithele emlilweni uyacikula abese yathetha athethe kakhulu thethisa unkosikazi athethisa ingane bagcina abantwana sebegwaqwa khona amadoda anjalo mayithi imoto ize ekhaya ngokutshela mfuthu abantu ungifundele eliphi ulifundayo uyaganda ayikho lena iBhayibheli usifundele amaBhayibheli ofirst year usomfundisi ufunda iBhayibheli ofirst year unovalo uthi ke umngoma uthi umngoma abese yalala ekhaya uthi umthandazo la ekhaya ngokuba uJehova uyabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo woyiphatha kahle indlu olala kuye uJehova ancuna ukuzwa kuwe ngephupho wayesiyalala ke naye umfundisi walala zwitho mayelala ebusuku ubona isimangaliso ubona emlomeni wakhe uphuma ijuba liyaphuma ijuba abese thinta unkosikazi yini baba ngibona isimangaliso ngibona emlomeni wami kuphuma ijuba lihamba leli juba lahamba laze losithela uthi unkosikazi baba mawucabanga lonke ezwayo uthi angazi abese cabanga ukuthi uzokwenza njani avuke ekseni ahamba eSabatheni athi mayifika eSabatheni athi uphatha iNkonzo azizwe ukuthi amandla akekho azuthi hayi kwayakhuluma namanazi kodwa amandla akekho uthi avuke ngesonto athathe indlela ebheke ePhakameni athi afike ePhakameni afike khona ubaba mkhulu mayifika kubaba mkhulu abaseyamchazela into ebenzakaleyo nayenzile phakathi kwekhaya athi ubaba mkhulu hawu ngiboma into engibeke kuwe isisukile athi into engibeke kuwe athi isisukile athi nomoya kaNkulunkulu osekho kuwe lothando laNkulunkulu
uNkulunkulu akusekho kuwe athi ngoma ngenze njani baba athi thandaza angazi noma mhlawumbe izobuya yini wasiyathandaza wayeseyincenga uthi umbuzo wami ngesikhathi uJesu Kristu esezelwe into yenzeka yethi mzala intombi uMaria imzabela ezitebeleni zamahashe kodwa wakhula kodwa kufanele ukuthi apheleliswe ubungcwele bakhe wayesehamba eJohane umbhaphatisi wathi mayifika kuJohane wamfika uJohane ebhaphathisa abantu angisho lokho khona mina khuluma ubhaphathisa abantu angisho ukuthelwa ngenkomishi ekhanda ngikhuluma ngokubhaphathiswa ngokuzalwa kabusha lokho enikwenzayo akhamselani nomthetho kaNkulunkulu uma umuntu evuma izono zakhe bese umthela ngamanzi la esiphomo umuntu uxoliswe emanzini naba abefundisi bamculisa wathi mayifika khona eJordani ufika uJohane uyababhaphathisa nabanenhliziyo ezikhuni esebabuzile ukuthi abavume izono zabo esakwasivuma esamina ngasivuma mina ukuthi ngabulala mina ngavuma nani khona eKhenani ngavuma ukuthi Shembe mina ngagwetshwa udilikelo ejele no 32 years kodwa wangilanda UNyazi Lwezulu namhlanje ngiyinkosi yesizwe sakaMbotho ngoNyazi Lwezulu so uNyazi ubani yesisho uNyazi uNkulunkulu inhliziyo ke inhliziyo yeyame dosa wayesemthatha uJohane uthi Johane ufanele ukubhaphathiswa yimi mina ngifanele ukuthinta ikhanda lakho lelami ikhanda njengenkosi ngiyacabanga ufuthi bayazi ngekwazi ukuthi lelami ithinta uShembe baba uShembe kodwa into yenzeka wayesembhaphathisa uJohane ithi incwadi kaNkulunkulu kwabonakala ezulwini ukuthi lo uyindodana kwazwakala izwi ezulwini selehlile ijuba ithi incwadi kaNkulunkulu ithi yehla njengomzimba womuntu kwangena uJehova kuye uJesu waseqala ephilisa abantu baba uShembe waqala uJesu waphilisa abantu wathi suka wabephilisa abantu waqala waphilisa abantu uthi umbuzo wami engizokubuza wona nje oshibhile lingaba lisekhona nijuba kuwo Put the hands up. Ngikuze lisekhona ijuba kuwe. Njengoba wena nje isekhona ijuba kuwe. Lingaba lisekhona ijuba ukunembeza. Wokuthi mina njengokuba mina ngiyinkosi njena angestephe ecaleni. Wokuthi mina njengomfundisi njena angingestephe ecaleni. Ephambana noShembe.
njengomvangeli nje mina angingenzi into ebhekile ecaleni njengomshumayeli nje angingenzi into ebhekile ecaleni kumkhokheli kumphatha amakhosi ngoba uma wena leli thuba sekusukile kuwe sibona ngezenzo lento ilungisa ngoba inenkinga yebo lento mana zaletha noma singa eSabatheni sizolungisana ukuthi nomuntu akaphile kodwa aphile zasithuba Bangabonga Shembe. Amen. Ngiyayithanda mina indaba esizelela. Sena bayithinta izolo kwangijabulisa ngathi nakho. Masokwenzela uShembe izinto ezinhle. Amen. Amen. Makuthiwa sizela ethi uhlalo wethu sizokhuluma ngokuthi akwakho umuzi kaNkulunkulu wethu lapha. Amen. Ngoba uNkulunkulu wethu uNazaretha akahlala emagogogweni. Yebo. Unyazi ahlali endlini efana nomunye umuntu. Ithi inkosi langaphuma singathaba ngabe bayahambula uthi uShembe ayafika uthi uShembe yobebiza amaNazaretha. Ngiyaqala noma sanqaba nemali yakho. Imali onayo akuyona yakho kodwa imali ephakatheni lakho yonyazi. Amen. Kodwa ungaba nayo wena. Lestina ozosithenga ngemali yakho, lestina ngomhla wokuphela siyofika sikhulume isona siyoma sithi nami ngikhona umntana wami ngikhiphe uyokusiza kulona. Amen. Kwakungeke eMaNazaretha. Mana khumuzi kaNkulunkulu nisuka nakha izulu lenu ukuthi ithi ndoda kaNdunakazi uMadlongwena wathi Mahlangwena eseshona phansi emfuleni inkuphu kodwa wayithi mayifika umuzi wakagibisile awufithi ukhona ngaphansi kwamanzi. Amen. Nalozo wakha sizothi inkinga masezikuvukela abese qhamuka uShembe abesethi lo mntwana ngiyamazi lo mntwana wanikela enikelela umuzi wami wawakhiwa lo mntwana Sathane nyeke akangene esizulwini. Amen. Lapha njengoba silapha bantwana kaNkulunkulu sizele lokho ukuthi umuntu nomuntu ijuba elangenekela namhla ikhetha inkosi namhla ibhabhadiswa namhlanje alivuke liphile kuye. Kodwa mayengenalo sombona ubuso bakhe bushintsha sombona inhliziyo yakhe umuntu nomuntu inhliziyo yakhe afuna asidingi nokuthi sesiyibone ngaphakathi kodwa inhliziyo yakhe siyibona lebusweni bakhe. Funda baba. Wathi kuzo wathi lokhu kuyikho akushilo uNyazi Lwezulu kusuku namhlanje lophumula namhlanje iSabatha elingcwele lika Jehova esekulohlanu ethi yosani lokho elizokosa izolo bekosiwa nje buka nje bekosi thina amaNazaretha siphambene nale asiphambene noJehova thina. Amen. BewuFriday izo uzawethu Friday ngoba kuyafrya bekufrya izo abanye beholile abanye bephelelwe inyanga abanye befrya kudliwa amasausage uthi yosani uthi uJehova uthi yosani lokho lizokosa ngoba kusasa kunjani ngoba kusasa iSabatha elingcwele nipheke lokho eniyakupheka uJehova ekhuluma kulohlanu wathi nipheke lokho enizokupheka nisikubeka konke akufeleyo kulondoloze kuze kufe bakubeka kwaze kwaze njengobuso konyazi akwanuka akwaba nampethu lokudla kwethu namanje sizodlala ngithi kuphekwe nini phela manje ngaphekanga lisho sahamba sinandaba nakho ngoba ngale inkinga hamba sodwa khona umfo wamadlalo usifaka sithi
Abe siyanitshela ukuthi nihlulekile. Akafishi phela uMahlangu nihlulekile. Wathi uMosi wathi dlani lokhu namuhla sizodlala nongaloni Nazaretha uzodlala. Ngiyangizwa madoda nizodlala kuzodliwa. Nibona sibahle nje kanje abantu bakaZaretha sibahle kanje. Oh sibahle kanje. Kulolu nyazi sinjenje kulolu nyazi sibahle kulolu nyazi kulolu nyazi. Masha madoda kaShembe. Amen. Ukuze nentombazane engaloni Nazaretha. Ithi ayithola indoda kaShembe nje. Hayi intombazane. Amadoda emangaka emajointini. Kodwa ithi ifuna kaShembe yona. Ayithola indoda kaShembe nje. Iyafuna sibashe. Ngoba asiludla utshwala, asubhema ugwayi, asidli impangu, asizidli idakamizwa, sidla ukudla kuphela bese siyagala. Yeah. Funda ba. uMosi wathi idlani lokhu namuhla ngoba namuhla kuyiSabatha likaJehova. Anizukuthola lutho endle. Ngiyabonga baba. Siphelele la manazana. Siphelele. Amen. Abaseroma 13. Lesonto sonto kahle ngoba nisonto namakhosi. Abasiyanyala uJehova aphamelana namakhosi umelana noNyazi. Funda ba. Akube yilo ayihlele ngaphansi kwamakhosi amakhulu. Nani nisho njalo manishumayela makusemnandi. Hayi uShembe sokubike lapho. uShembe weze emakhosini kubike ngalelo langa. uShembe weze emakhosini. Inqakileke leyo. Kodwa makukuhle yizini lezi. Masingene ebuhleni kodwa yizini lezi. Kodwa mayinenkinga hayi idinga amakhosi le. Idinga amakhosi le. Abatho njalo mabhala. Idinga thina le. Uyasuphela ke mabhala. Sehla senyuka ngezimoto. Namanje yapha. Zozomuza. Funda. Ngoba ungekho amakhosi angamiswanga uThixo. Zosilapha thina sadalwa samiswa uThixo. Njalo omelana nathi. Yiyo lento kulula thina ukhipha inqumo. Sihle sibi kwasiyaskipha. Ngoba sazalelwa kona lokho. Funda ba. Kodwa momelana nathi uyokulahlwa mfowethu. Nakho kodwa sisabela okuhle. Uyathanda ungasesaba wena. Yenza onjani? Yenza okuhle. Khona ubongwa yithi. Yabona nje thina naku madlando osume madlando. Uyakwazi ukukhutha noma silanda uCray. Uyabona madlando. Sihlezi simbonga namanje simbonga. Sombonga nini? Umshumela wasemlanga. Asilwela ukuthi singobonga ikomiti leli. Le komiti siyalibonga. Sizoshumela phambi koNyazi sithi Nyazi Lwezulu. Le komiti lakithi eningizimu siyalibonga. Lezi izinto ezinhle. Wena mawuphambana nalo uzophambana nemvula. Ngoba uzofika thina sikhona sigadini. Umphethe umuntu okule komiti ngoba nina mampondo nibesifubeni sikaShembe. Amen. uNyazi lamthanda. Angisho uShembe akabathanda abanye abantu. Kodwa
kodwa uthandwa ngani ngenxa yemsebenzi yakho. Amen. Emihle kodwa mawenze emihle uma wenze emibi uzoshiya kuleli sonto uhambe uyosonta ekhaya. Sonta kini phansi kwesihlahla khonza uNkulunkulu wakho phansi kwesihlahla kini ngoba lesonto lonyazi. Amen. Sinawo amandla okwenza lokho sinegunya ngoba uShembe ithi incwadi wabavikela ngamakhosana usangethe ukuvikela. Funda ba ngoba iNkosi sikhonzi thina zonyazi. Akube kuhle uma wenza okubi yesaba asiphathele ize inkemba. Ngabona ihlala phansi kwethu khona umuntu mabhala nathi amakhosi angenaphi kule angena singena emnyango. Amakhosi angenaphi kule singena emnyango. Umuntu usibuza singena emnyango ungenaphi ngena emnyango. Funda ba wabona nowasidla belihlele khona thina noma uyazazi ukuthi uba kodwa khona thina la namhlanje angisho ngolaka abafana bakithi ngisho ngokwenhliziyo yami mina Nkosi kaMbotho nangalo niyathela imali ngoba niyikhonzi zathi wemvu bayithela kobani manje usukweqa weqeleni pho. Hey umbubi inkinga balasa ufuna ukugebeka iBhayibheli wemvu bathela kubani namanje makuphela inkonzo nizoyithela la kini manje umthetho ukuthi isaka lize kuthina samakhosi baliwe musukweqa phela. INkosi siyabonga amaNazaretha ngiyabonga futhi sivuka kodwa ke amaNazaretha masikhuluma ngokukhulu uBashembe kuhle sonke lihlale sihleka niyezwa amaNazaretha. Amen. Ngoba sile kanje lana sizolungisana amakhono. Amen. Waphethe uxolo lakithi. Le ndoda engikhonze kakhulu le ndoda. Gcina kwami uyibona eKhenana yayingiboleka ibhandi layo la kwanetha khumbula lo mvule yanetha kakhulu sikemgidini. Ingiboleka ibhandi layo bese ngiyinika u20 saze siyezwa kodwa seyihambile. uNkulunkulu kaShembe azayikhumbula. Amen. Bese uNkulunkulu kaShembe umoya wakhe ubese ungasuka umoya uphila umoya wakhe lo muhle mawumubi ungangeni kuleli tempele. Bese ngena ukuzwana phakathi kwenu la eCape Town nizwane nibe into eyodwa uShembakezi la khona abantu abaxabana amaNazaretha. Nibe njengoba silapha fanele kusale umoya wokuvunguza umoya wothando nokuthandana njengoba khona uloliwe kukhona uBhele nibambisane nibe into eyodwa. Amen. Nibe moya munye. Le ndawo yophila ngitshela ngehadingi mina hadingi ayinawo amathempeli amaningi mangakhi awunendini kodwa ngitshela ihadingi Cape Town lezi zinto zenzeka noma nesiyakhe hadingi sisazoza kuhlala asikamjahi sizoseningizimu sisazoza kodwa umuzi siyawakha ngempela umuzi uphelile nje isithi soma uphelile kuhle maNazaretha. Hayi abantu uthi kanjani umoya wafaka umfundisi uMbewani usaphila namhlanje noma uMbewani umsebenzi wami mfundisi ufaka umoya omuhle abantu niyafaka umoya ongalunganga
ukushumayela umoya omuhle kwavangeli umoya noma khona kade kuthintwane khona kukhuzulwane khona kodwa ahlale phansi qoqo ngokholwa Amen. kwenza umsebenzi kaNkulunkulu nangu seyithi ngathi uma wena uthi bemuntu awumthandi lo amthandi kuzithi uma dlanduna ungiphile into futhi okhulu uthi uma dlanduna uma uthi umuntu awumthandi begcotshiwe uyofanele lo muntu ulibele ukuthi angimfuni mina umkhokheli uNkulunkulu avela mbele ngempela ke manje ugcina wena sewuhlubukile ususho ukuthi wena umuntu othiza umthandi la ekhaya eNazaretha isonto lokuthanda ngiyaluleka nje phela njengenkosi isonto 149 funda babehlala eNazaretha leli sonto isonto Shembe ola waze wathi wonke amaNazaretha akabe munye njengebumbo likaSemeni sihlula yini thina ukuba njengebumbo likaSemeni la ekhaya sifuna umasihamba sibheke KZN kodwa simshele njengebumbo likaSemeni manje sayifuna kuyasa usibandana usenje ukwalana kwabo kanti uhleka ngayo uMnazaretha ethanda omunye ebambene ngesandla shake my hands brother umfowethu lo awubona wethu kwakho nje umbambe nje umbambe mfowethu ukuthi ngeke chuma amabhalani ngomoya osezulwini Lutha umtshela umuntu akaduza uthi mfowethu ngiyathanda Luthando halo Nimambone ngesandla nibe munye funda ba nibe muntu munye Nazaretha ibani munye niyothanda uJehova ningahlali nehlukana thina seyasasukela ingadlangaze inkulumo angifiki phela ngifuna ukuthi mina lemampondo lizanangeni kuloko uxabana izinkunzi amajazi lesi zakuslana zazingakhuma phela zazu fo ne kusenkosi ukwabo niyazana ke mase ngibheka inkosi ukwabo zakuslana safika thina odala inkinga safika sayidala inkinga wena suka kulo wena suka kulo nina philani kanje nina baphuma sebebambene kanje amen Sathi siya nabo ubaba babefika baba base bekhuluma ulimo olodwa ubaba sebathembisa wathi ngoba senezwana wathi ngizofika kunini amen umsebenzi wethu lo maNazaretha funda ba thandanani nibe munye nizothanda uJehova athi banjalo abatsheli kwephakathi samba uyabona ngitshela khona umuzi wabuzo ubaba baba nina uthi baba wemvubu baba kwakosha khona imoto le yase Mbumbulu phila wenza ukuze uShembe into wayenza la awusekho emhlabeni ungenile ezulwini phila abantu babethile ikomiti lenu abalifuni baba sebafa bonke lahleka unyaka hey sesihlangene nabo ngale kwenzana nani ngekho musa uthi imoto zisahamba wena ube uthi leli bridge anqanyulwe ngoba ziyahamba nje imoto kuhle uma sekunesizathu naye
ubuthuli noma sekunesizathu mase sibona into erongo eze uyoza kuthina odala inkinga simtshele manje wenza kahle kuhle eNazaretha uNkulunkulu ngaphatheka kabe engaphilanga ngathi uNkulunkulu waShembe akamphili singaba yini ngoba uNkulunkulu kunabantu angabanikanga ukushumayela kodwa abanikeza ukuhlakani bakwazi ukuhlanganisa abantu babe yinto eyodwa sinto eyodwa thina Sasa iphathi iNkonzo nomabhalane letsiwe safika late nomabhalane kosubhala Zasha yangena umabhalane athi lalela Zulu lalela bantu neswethu uyazizwa izizwe sifunga manje ngezinyoni sishisa inyoni sishwamahlo kohluluke Nosenza khona ethile mama washo njalo umabhalani washo kwanyakaza baba wanyakaza umhlaba ngabona uNyazi shenqancane wasebefikile abafana basemampondo eNazaretha asimunye emampondweni bafowethu Amen uthi uma wami ngizalayo mdala uma wami kakhulu uthi mana ngiyabona Ngunda bezitha mangi right ekhaya kodwa mangezanga kahle ngivele ngibizwe ngegama nje kuthiwa wesifandane kodwa makufuneka ngibizwa ngondaba ezitha uma ke lo uthi uyabona uthi thina ephakameni iyodwa into eyenziwa unene umfundisi unene kwakuthi mase kuzohanjwa ephakameni unene besiyasibiza sonke asibize sase simqambile igama sithi unene wozukwa bese sihlangana usuka kuyimali uthi bese kuyahlangana uthi mase kuhlangene bese siyabanikela ezuko bese siyabanikela ezuko uthi bese kusuka bese besuka sihlabelele ibe siphuma ilanga phuma sikode bese nafikela ngalo none abese imevandini uthi bese siyasho bese athunele baba naba bantwana baba Nkosi owangiphabona ezweni lasemapondweni baba bathi namhlanje baba bazocela uthando lokuthi ababe munye amen Yena samapondweni lisuka kude kusho uma ngizala athi suka kude lento engizala asho angixoxele ngoba wonke uma kalithuli uyamona mawona uma wami ungathi uma wathuli uyasho behlala bonke kuphapha athi basase amakhosazana naye eNazaretha singayoni lento abantwana baNkulunkulu amen Nonyazi esikhuluma ngalo luphelele incwadi yeSambulo iSambulo 11 u19 wakhona Ehlele sisindo ehlele sezona awufunde thisha awuyifu suma kwavulwa ithempeli likaThixo ezulwini wabonwa umphongolo ileli bandla kuphela angabakhona wonke amabandla khona emhlabeni ileli bandla enomphongolo kaThixo wophathwa kaIsrael Owemfundisi awufunde uJeremiya 17:25 Kubela kwabonakala ini baba kwabonakala umphongolo wesivumelwano sikaJehova ethempelini lakhe lokudala uNyazi bafowethu amen kwakukhona uNyazi Lwezulu amen namazwi lokuduma hlala phansi
Ya. Yini kamala nomuthi? Yini kamala themba? Vuselelweni. Bani? Semvuselelweni. Funda. Khona ngalamasango asemvuselelweni kuyongena ba? Kuyongena thina la imvuselelweni amakhosi nezikhulu. Thina sihlale esihlabeni zobaba bethu. Njengoba singena nje ngey'nqwele nazi singene ngazo. Nezikhulu zabo. Nazi izikhulu sihamba nazo. Nazi izikhulu. Nabantu bala eCape Town babona isimanga namhlanje. Ukuthi abantu sibathatha kancane kanje. Khona yonke inhlobo kahulumeni. Ungasikhala nje ngamehlo njengamanzi ophutha. Hayi! Lana khona othisha khona yonke into ngahlahla kuNkulunkulu. Isonto ngalibukela phansi kanti noNkulunkulu. Amen. Ahamba yelele lakho wena. Funda ba. Bayaphuma emzini yonke yalapha Cape Town beze la evuselelweni. Nasemaphandleni onke. Wonke amazwe sina evuselelweni namhlanje. Naseyintabeni khona basuka eyintabeni la. Nakho-ke. Yima bezwanga abantu mibathi. Nathi siqhamuka eningizimu sikhona anesiphambisi izandla siqhamuka eningizimu. Idala lento siningizimu sonke. Baba ngishikala phansi. Niyabona ukuthi akadlalo la ekhaya. Kodwa uNazaretha iyokuthi engizonitshela unyazi loNkulunkulu kaNazaretha. Amen. Ake ngishumayele ngami ngashumayeli ngami. Niyangibona mina makhono. Mina ngibuye ngizimeni okukhulu kabi. Impilo yami eseyiphelile maNazaretha. Ngashiya mina umakoti efakile insuku esihlaza. Eswini enenyanga eziwu4 ekhuleni ngami. Ngahamba ngona maNazaretha. Saba nabangani bami. Ingane enkosi abantu uba nabangani abaningi lapho ukuthi nabangani abarongo. Sihamba sona sayiplazini sobamba inkunzi. Mhlambe sakho uyasifisa ukuthi udala nomfazi womuntu. Kodwa yena ilanga ngomhlophela kohlatshela imbuzi kuhlatshela wena. Uyafisa ukuthi unedosho eliphathayo ogaba ngalo Moses esontweni. Uyafisa ukuthi njengoba kuthanda kuqhunywa ngemhlonyana wena ubugqumana ngenkuzi malanga umthobofu nomhlobo. Ngikhuluma ngoShembe mina manje. Wena uyazazi ukuthi lapho ephakatheni lakho lapho wena mama kukhona idosha athi uphefuza ngalo. Dale inkinga phela. Nalabuso mama sobuso bakho. Omako, ebe. Asijanga. Leli bandla mina kwaphela ngempilo yami maNazaretha. Kwaphela bangigweba amabhulu. Namhlaphuma ijaji nabaletha ukuthi uJudge Tero. Lo ke maJudge Tero lo wakhipha isinqumo sonyaka. Ngagwetshwa uyena eRamsgate mina. Efanele engakanyuke emajajini phezulu. Uthi mina uthi lalela ngifakile ifoto lika Shembe. Uthi khumula lonto oyifakile. Khumula. Ngikhumula. Abesebuza ummeli wami. Bathi ummeli wami why uthi akakhiphe into akholelwe kuyona. Athi no akakholelwa yona. Umuntu osaba uShembe akayenzi lento ayenzile. Athi umuntu okhonza uShembe akayenzi lento ayenzi. Umuntu okhonza uShembe siyamazi thina samajaji. uShembe umprofeti wethu thina bantu abamnyama. Usho Tero ijaji lekhalati.
Lasa qala kumina manje lathi life sentence ngathi ngithi labo ngikuma lonyazi lolu wena ongabazayo uthi uyasho uNkulunkulu. Laqala mina lathi life sentence. Ngathula kalalela. Lathi 20 years. Khona bangafa lapha phakathi kwenu. Nikanga nje lezinto eziqaleni manje thole ningafa khona bangafa lapho. Banyuka lo sukela bafe phu. Ngala ngishila ingcefe umakoti ayinhle iyacobezela. Ngenxa ongakalela abazali. Ngale ubaba usanda ukuhamba emhlabeni. Nasi isihlalo asinamuntu mina ngiyoganga mina. Bayazi nabo umhlaba. Kuso yena umhlaba umhlaba. Ngiyoganga isihlalo sihlele asinamuntu. Saba ubaba usehlaza emgodini. Oma bafaka inzile ekhaya. Bathi jaji ngokuthi wena uyingane yeNkosi uzalwa iNkosi ngikunikeza 3 years phezulu nginikeza 2 years phezulu lo sentence nalo 20 years nginikeza 2 years. Lapha libhali jaji lathi noma ngathi uhulumeni waleli lizwe uyavuma ukuthi abantu abaphume koleseni kodwa wena usungaphumula isihluko esimbi kakhulu. Kwese insizwe zonke nginazo kwese sehla ngahamba kwaphela nga ngaba isikhulu ejele not gangsterism ngafika ngafunda izinto eziningi ngafunda ngangiveza nomabhalana la ensukwini ngithi emabhalana uyazibona ngayifunde angihlwe nawo kwakusakhona standard 10 aze ngawuphasa grade 12 phakathi hayi ngafunda nje impela ingqondo yabuya ke manje ngoba ingqondo yabuya nakuye nje wona kanje ngelila ingqondo yabuya mhlawumbe ingqondo ayizukubuya ejele kodwa ingqondo yabuya songaphandle komuzi wasehle uthi uyangena ehlele uthi ungasangena la izulu nothembe khona uthi uma wenza izinto bese uyacabanga ukuthi ijele likaze ijele ngokuthi ukhada kodwa ijele ngokuthi wena ugxoshwe nasebuhleni uhambe uhlala ekhaya la nathemba khona futhi la ekhaya masakhoshwe unebhoda akuvela ukhohlakala noma to ushumala kahle noma to ukhuluma uyakhohlakala nje obushambe ethatha into yakhe azoyibeka ebuhleni kodwa mana zathunyazwe uNkulunkulu kwathi Nazaretha silaphana kwakunomasi endaba simnandi basikhumbula abanye abafowethu ngifika endaba simnandi siyo life sentence about 20 wagijima ama helicopter sengi isikhulu umina kade ngihamba ngixoxela ozuza la emotini belo ngithi mina uyabona insime ngaka uma uqhamuka ngala ko George ngithi uyabona insime ngaka mina bengingayibheki mina bengilima ngesecond ngishanga desk engakusuka la ngibuye ngizoyifaka amazambane mafaka ngifaka ikabishi mafaka ngeke ungitshele ngentende enhlabathi phansi into yokulima ngeke uzungitshele ngayo ngifundile sedari lapha ecollege ngabuye ngazoyenza iminyaka ewu17 kodwa ngikhuluma ngoShembe musukubuka mina ngoba noMoses naye akakho emazi ukuthi wakumbula kodwa uNkulunkulu kwakunento ayibekile kuye noma imicabango yamuntu ufunda Isaiah 52 55 umfundela ngoba imicabango yamuntu ayifani nemicabango kaNkulunkulu shesha so umfundisi osashesha so right so vele uhlale ushaya ubaba right sana ke funda ngoba imicabango yami imicabango kaThova asiyo yakho cha ay khona lezindlela
nezami izindlela akusizo ezenu kusho uNyazi. Wazi ungathi uJehova wayephendula aba wayephendula laba bantu lona akafanele kuba umshumayeli abethi uJehova ngicaba ngama ifani neyakho umshumayeli akafanele kuba umvake athi uJehova ufanele ukuba umshumayeli noma uJehova akabheki ubakhulu njengathi kodwa uJehova ubheka inhliziyo yomuntu phansi wapha uJehova ubheka inhliziyo yomuntu ngoba kuba inhliziyo nje ngiqala kwaphela ngama nazo safika endaba zimnandi sasifika endaba zimnandi uJehova uNkulunkulu uNyazi waphakama sebeqalile ukusibandlulula sebesibandlulula basha lezi ibasha lezi uJehova akabona ibosha kodwa uJehova ubona befundile lawa Israyeli lesikhathi sika Pawuli esabulala esawuSawuli abawule umbulali lo uthi uJesu hayi mina ke akena umbulali lona ngizomsebenzisa impela kuze abantu bangazi ukuthi nguJehova wathi ngamshaya ngoNyazi akamshanga ngoNyazi bathi mali mshaya uNyazi alimshanga ngehotela kodwa lamshaya phethe ikende phethe isibhawu esabulala lamshaya uNyazi lathola namhlanje usumfundisi wami wayo lujaja abantu wasijaja ngoba laba othona bafanele ukuba lapha ngibona uNkulunkulu athi bafanele wawuthi laba baphuza utshwala uthi abafanele lapha kodwa uJehova ngibona futhi abafanele laba bangayilutho uJehova ngibona abayilutho nalaba wena othi isiphukuphuku kodwa uJehova abazona iphukuphuku babangcwele abafanele lo wena ufanele uJehova akabheki njengawe wena umbhekele ubese uthi engifanele wena ikufanele wasekuphela ngami sathi masifike endaba zimnandi uthi umphathi ubaba uNcele wayephethe umnikelo waNcele angana uzale Richmond uzala kumina kabendi umnikelo waNcele uzale Richmond uthi umnikelo aphethe amajele inothe sesizwana namanje seyingifonele nje sezwana naye ngithanda ithi ngendlela kaZulu Natal owenza ngayo ngoba isifonteni lona jele okuyilo lena ikhuluma kunandaba noma ngihleka ngoba sengiphila impilo engaphezulu kwalento eyicabangayo ngaphezulu kusho kwenyanga noma ngihleka ukuthi lo muntu kade khuluma ngathi sibawoshwa ngathi hayi akunandaba impilo engiyiphilayo mhlawumbe ngiyakuhlula kodwa mina ngizama ukutshela abantu balethethe ukuthi uNyazi uNkulunkulu abheki lento lapha ungcwele wena ungcwele ngithi wena ebusuku wena wequmlini akafe ngeSabatha ngani uJehova ngoba elungile unalisota kakho layifunda uphiko lithi akekho olungileyo zonke zizulu zonke wena uthi ungcwele uzelana esonto phela abangcwele abantu abangenzi esontweni kwase kuyaphela ngapha kwaphela Tanafika uNyazi Lwezulu lasimukela uNyazi lathi ngenani phakathi kwabo sangena phakathi kwabo sotho kodwa ngathi mase siyabona sasiyezithuba lokuthi akunikelwe sathi masiya khona mase fatha kunikele ngase ngiya mina uNyazi Lwezulu waqala mina manazare ngathi baba kusemakhosi wathi wathi ufuna uNkulunkulu akusizekani hayi kaShembe bakhonza umuntu Shembe umuntu hayi ningabavoteli abacindezeli usho mina anikhankasi ningabavoteli
abacindezeli abangafoteli weselakithi ntambama uselapha ekhaya kumzini wakhe egameni leNkosi yethu Jesu egameni leNkosi yethu uJesu inga akayena umuntu yena akayena umlungu akayena umlungu yema singadlala abantu incwadi yami ikha4 funda ba ngeke mvuka uthatha kude kodwa icabangayo ngeke hayi ongilekelele ngiyamdiliza manje ongilekelele mfundisi Soyitholi efesini uyawuthi ngezinsuku ezilandelayo intaba yendlu yaseKhanana iyaqiniswa esihlokweni sentaba zonke yona izophakama kuney'ntaba zonke kodwa siyavela khona ngoJanuwari abantu bonke izizwe eziningi siyakuya khona eKhanani entabeni yethu engcwele zisho zithi izanini isikhuluphula leKhanana entabeni kaJehova engcwele kusho indlu kaThixo kaJakobe yena osifundisa ngendlela zakhe zonke thina siyakuhamba emkhondweni yakhe ngoba umthetho ngiyabonga baba asididekile bafana bakithi kanti bangesibika uNyazi Lwezulu ngizokhuluma le ndaba noma ngathi ngiyayiphinda nginandaba ngathi baba uNyazi Lwezulu ngathi baba ngathi Nkosi baba ngona wathi wenzani ungacabangi ukuthi ukubulala ukuthatha inkemba umbulala kuyenzeka umuntu umbulale ngamasu akho wakhulumile usethule kuyenzeka ukuthi umuntu umbulale ngokungamphathi kahle abese umuntu umbulala ngendlela eziningi asikho ngcwele eNazaretha funda ba isihlabeni samaNazaretha ngathi mangifika uNyazi Lwezulu ngathi baba ngathi ngiyazendlala luthi uNyazi ngathi ngibika yonke inkulumo yami engayenze engiyenzile luthi uNyazi uma ngasala iminyaka ngithi mina baba uma Nkosi yamakhosi ungasukula isentence nje kuphela baba lo 32 ngizodonsa ejele yasithula into sezulwini yayisihlahla kancane yayifana isigqoko sibrown yayisithula yathi mangasala 10 years ungaphuma ya umuntu Nyazi umuntu ngathi mangasala iminyaka 10 ungaphuma yini na ngingisa maNazaretha nasintsha ngathi Nyazi Lwezulu ngathi mangakhuluma ngala ayikho into ngiphinde ngikhuluma ngoba lo mmeli olapha eThekwini wathi ummeli Mr uMbotho ngeke uJimmy House bamazi uJimmy House akena ummeli okudlala eThekwini ulanda amadoda sekunzima uJimmy House khethe kudala ngapha wathi ngaba ngidla imali yakho wena kuphelile ngawo isignature inezitembe eziningi ifana lakho labelathathwa laseBloemfontein kwamanye amathathu ofika sign into enebhumu phakathi ngathi Nyazi Lwezulu ngathi baba avele ngakhala wathi no ungakhala ukusho uNyazi ungakhala wathi masofike la mfike sokuphelele ngathi mangasala 8 years ungaphuma la ngaphela khona manje Shembe UNyazi ukuthi bathi sikhuluma sangathi siyahlanya engqondweni hayi ngoba sihlanya abantwana baNkulunkulu khona lento engaphakathi thina nayo thaba nozibela umfundisi uNyazi ayena umfundisi uNyazi ayena umbishop uNyazi
wathi mangithi qelele wayesiyangibisa wathi iNkosi ikubusise wathi uzophuma eje kodwa mawuphuma uze kimi hamba lelo Themba kaNazaretha kodwa ngathi mangilele eje yayisifeka le ndoda esizweni awuyafika kaNazaretha ngayibona le ndoda yebo Zaretha angisho ngoba bekhona ubambe le ndawo lerongo kodwa ikhona indaba emhlabeni uNyazi Lwezulu ngathi mangiyibona le ndoda ngayibona igqoke ngase ngihlangana namakhehla akithi amabili omkhulu bami uyayazi ukuthi uthula esebenza nobaba wami kahle bakhe imigwaqo ezweni lakithi ngase ngibona le ndoda ngiqhamuka Khosi ngiyoyiwa phezulu lapho uthuli babembe khona indawo babenze khona indawo babembe khona inkwali ngesikhathi belungisa umgwaqo Neza ade amakhehla amabili athi phuthuma nalo uNyazi likulindi ngathi ngiphikelela khona ngathi mangifika kulona uNyazi Lwezulu ngafika egqoka umkhele egolide umkhele ekhanda lifaka ibopheke ebhadi igqoka ingubo egolide ngoba ubona egqoke eKhenani ngathi ngifika into kabaki wasengathi eyincane kakhulu kodwa ithuphe emangiza yathi ngibiza legama yathi ngithethelele yathi kade yulinde sengisengathumela lamakhehla yathi tamthizeni wayo yathi khipha ipeni embovu no utshwayini ngalo yathi khipha leli peni yathi phethe into eyikeyboard yathi yayiphenya yathi final ngasayini yathi final ngasayini yathi final ngasayini ngasayini amaphepha 4 yathi goduka lapho siyohlangana khona nawe wazohlangana eKhenana amen shumlilo Ngisengisuka yathi suka wenza uShembe ngathi manje wayesephuma ebheka ngambili uyazi uhlalo umbili loBooksbox wayesephuma lolo ngasibongiseni wayesephuma ebheka ngathi manje ngisondele ekhaya sengibheka nje emzingabalo ngathi usucingo kaphapha hawu ngisejele 10 to 4 ngathi uNazaretha wami wasengiyathandaza ngathandaza bonakala Lathi afika ibhunu u5 lesongilanda kancaba. La ibhunu ngibona nika imikhanda ngoba ngisithendo sayigqoki lezi ungasengigqoke ezijeni lezi green lesathi amava ozungibona ngiphatha over ama right amabhunu engibeke ngihola 110 rand ngenyanga. Khuluma ngoShembe kaNazaretha. Awufunde Mbongo uJehova mphefumulo wami usanjani usanethuba ngoba siyasondela lesikhathi usondela isikhathi ungabuyisananga nalo namhlanje noma uguqe ngamadoda uthi uguqa njengami udumisa uNyazi Mbongo uJehova mphefumulo wami usanethuba siyasondela lesikhathi khona lapho uyatufika khona sosondele emashidini noma uyenqebwini lile lawo tufika sosondele emashidini khona isikhathi esiyafika khona ingoma ngihlabelele somali wasemlaza ethi mina ngingumhamba uyisho nje ukuthi ukudoza lethu zona ethi ngiphenkosi uthi uqondisile khona isikhathi esifikayo sokuphelile ukuhlakanipha sengena insizwa emakhaya zingene ngamagambuzi sifike zilikhali ibhokisi ziphinde zihleshe sithi qwaqwa siphinde zilikhali ibhokisi zibuye khona zithaya kalingaka babodwa abakhuluma la kumbeni bathi hawu wahamba wamshiya umakhoto omuhle wahamba wamshiya umbeni mangabe uya kombe emakhaya siningi indaba ekhuluma lapha awusho mfundi ngumhambi
Uhlatshelelelo lesihlabele uthi ucela umqondisi aqondise yakhe indlela la mina Zabatha ngase ngikhala uNyazi Lwezulu ngakhala kwaphela insuku ezimbili kwaphela ezintathu kwawulosibili Nathi ngiphumile khona nje sengukele ugandaganda wami ngene kuzimalanga omshayela umina amabhunu adlala ngapha ngene umushasha mawufika nje idepartment itheka ugandaganda ukuthi uzoshayela umina nginduna la ngoba kade ngaqala ukuphatha wangiphethe nje nawe ngiphethe nginduna la ngiphethe buzo kumina Bakushesa umlilo mina owenza yonke into la ekhaya. Ekhathi yonke emasizini mina owaziyo la ekhaya. Seyasayina nakwezinye indawo. Amabhunu madala bafowethu. Agcina sangesitayile kuke kanje. Kanti iyakhamba imoto yebhunu igijima nje ngomshini. Ngathi ngathi diyoni imoto ngathi yawathi ngena la. Ngeke phela nje athi yafika nje kunemoto ezimnyama zimile zitekwa amadoda ancike kuzona afaka lamasuti kuno uNyazi Lwezulu bafowethu amen seyiqalile lento sezulwini uthi ngone kodwa lasishaya isimanga bafo usefo leso ongasefe ezulwini osefe emhlabeni ya manje kabila namuntu umbilisana amanzi akazojema mfana ajema amanzi akho kuthi umbele umgodi ungene kodwa hleze nathi ngoNyazi amen sase ikhona kanti isikhulu sase ingithawula zonke sathi Mr. Umbotho zasho ukuthi prisoners zasho sibonga athi Mr. athi badlala uNyazi Lwezulu ngabona abantu bafana ngamawindi bonke kase ngithawula ikhulisa lamasuda amnyama kase ngibizwa ngaphakathi endlini sase ihlala sithi vosho kase ngihlala nami khuluma ngoShembe uShembe uyakwazi umlotha kwezinto amen ngoba ngicabanga nje ngawe wena ucabangela abanye abantu ukuthi na azibafanele na lezinto abayizona wena ufanelwe yini wena ufanelwe yini wena imcabango oyifuna nomulele uziphendula manje waqala wathi lento imfanele ube sothi ayengiyisa iBhayibheli yami uthini kodwa uJeremiya 52 uvesi wakho imicabango yami ayifani nemicabango yakho kusho mina Jehova kuphendula uyafana uthi hey bangakabata wasafunde komiti enza phamisana
Bonke alifunza kushiya le Cape Town. Sokushiya. Imicabanga yakhe yakulimaza mfowethu iyakhipha kuboka Shembe. Le inqumo esiyithathile ungayiphikisi. Ngoba zokulimaza ngelinye ilanga. Ungagijima UNyazi Lwezulu. Uyoma ngegama lomuntu. Ngoba ingilosi yami iyogijima phambili ifikile. Uthi yakhuluma imina ibimhlalela ushamkhuma nengilosi. Hayi lento ekhuluma iphutha. Shaka iphutha lento ekhuluma lo muntu lami ngwele. Loluza uNyazi isiwango lakhe. Lethi wena mnumzana. Yabona ngathi wena mnumzana. Wathi wena mnumzana. Wena mnumzana. Wena mnumzana. Uyaphila kahle la. Uyabona usishembe ethi uyaphila. Ubona isiphukuphuka esikhulu kabi kabi. Uyaphila la. Kunjani sele simfonele? Abathi ngale yakhe ifoni. Saka bafonela nomabhala ngoba siyasupheka nalento yakabhala thina. Woxola Ndlunkulu. Ovela umdedele nje makuthuba izosha. Ubaba mayibiza ungathi ungale kwalesikole. Akwalesikole singale. Awuvele ushashela uzela cabanga usuke hadi. Abe awuvele ematantoni ya. Awuvele uze akekho umatantoni leko ibhodini lakho kodwa ungathi ula eduze. Ushayembe eNazaretha. Uzoyifukula yena imoto ubone songele ebuhleni. Kuphi ebuhleni ungena wenza iphutha kuNyazi. Kubiziwe udawona abakhonzela wenzani. Ukuhloboka eNazaretha abubona ukuthi uzohamba ethembe ezinhle cha. Ukuhlubuka ukuphikisana nomthetho obeka uNyazi. Ukuhlubuka lokho. Ubaba uyalibeka nawe uyalibeka ukuhlubuka. Sasa sengikhawula ikhulu. Kwangena ngaphansi ngahlala. Kwavele kwaxoxwa ngoNyazi la. UNyazi lunje. Hayibo. Lana yini kade ngisengayo. Kwangena le ngqondo ukuba ngibe nekhanda beliqhwahaza kancane. Yini lesibizwe engizweyo. Washo insizwa. Uyingahle lensizwa athi hayi izoshindisa amadoda. Kufanele sibuyisele i-report. Ubani umuntu ade phethe justice. Lo kathi sathi akaboni ubani isibongo sangiyamkhohlwa manje. Kodwa kufanele sibuyisele okumasutha. Kodwa kufanele sibuyisele i-report kumasutha phela. Lento seyasiyo la esizodlala. Wathiwa mthetheleli Dion uMbotho ngathi ya. Kwathiwa unazi impahla zokugqoka ngathi mina hayi ngengayona inkinga leyo. Ngihamba ngigqoke kanje. Khuluma ngoShembe eNazaretha. Kwathiwa ngomhla ka-15 2008 kuJanuwari uyagoduka uye ekhaya 18 years engihlala ejele. Usho ngonyaka 18. Uma usucabanga ukuthi wena uzodlala ngoNyazi sizokubamba sikudedele kufunga imali lethuneni. Uyofulanyulelo uyena akulamulele kodwa sikubambile thina sikubambe sikuyeke noma bhala sikubambe sikuyeke la sikuyeke khona uyoba sovuthiwe mntaka baba ngoba asifuni umuntu odlala ngoNyazi nanda eCaptain ingadlali ngoNyazi. It's not merchandise ukuthi masothola isikhundla kuleli bantu fanele uzoceba asile uzoceba sizosebenzela uNyazi. Amen. Bantu abasezulwini bathi lalela bathi sayina la ngathi sengisayina lama phepha engasayisa uNyazi esibonakalisweni ngaphinda ngasayiniswa awu4. Ipeni engasayiniswa ngalo kwakuyipeni elibomvu ithi incwadi kaNkulunkulu ubani uNyazi. Ubani umuntu ngifuna ngaphathi kwethu amadoda angeze nabo isenzo asadoda lanhlala sangibuza kwenzakalani. Ngathi mangifika ekhaya ngathi waqoqa umndeni wangikhomba ngathi umndeni wena uyiNkosi yamambala. Umuntu uNyazi. Umuntu hamba uye kulelo hlathi lakho uhlubuke. Thina ushasimile nje la. Naye ugcina isiluleko sokugcina sengihlala phansi ngebafu. uPhilip sengize ngayivulela hayi sengiyakudivorce.
Usicabangela wena nje omem lekhaya. Hayi baphila ngoba kunankinga mfowethu. Funda uhambe nawe. Uqale 2. Uma kukhona ukuthokoza uma kaNkosi uMbotho phakathi kwakho. Yebo. Uma kukhona ukududuzeka. Uma ke hamba nayo. Ukuthanda. Hamba nayo. Uma kukhona ukuhlangana kamoya. Uma kukhona ukuhlangana kamoya. Uma kukhona upele nomusa. Uma kukhona upele nomusa. Lenza ukujabula kwami kuphelele. Kwenza ukujabula kwakho uthena uNkosi ubhala wathi ukujabula uzenzela wena la ukhona. Ekubhala ngathi ngiyayikala ke lekhuluma. Hamba nayo. Nibe noqonda kunye abantu base Cape Town. Noma ngathola ekhaya ikomiti lizokhuluma kodwa nibe noqonda kunye. Nibe moya munye. Nibe inhliziyonye. Ningenzi lutho ngenkani. Nawe uyikhaya. Kodwa ngokuthobeka. Makube yilowo nalowo. Asase ngathi uyena muhle kakhulu kunabanye. Akube yilowo nalowo. Ungabheki wena ubheka uma kubheka abanye abantu. Nibe noqonda. Lokho nabo Cape Town. Sizonikeza ukuqonda nathi njoba sila ukuthi noma dadu leyididiyela zonke. Nokuma kaThixo. Akashongo ukuthi uphanga ukulingana noThixo. Kodwa wazambula. Wathabatha ukuma komfazana. Sala phansi. Sukuma lole. Ndothi enqumo phela. La umfundisi wele Cape Town. Yangezwa. Umfundisi wale uzomthula ubhede namhla. Sizolalela uyamethula yina. Ukuhamba emuva nereport enqumo. Siyaniyazi umfundisi wethu nina abantu base Cape Town niphathe kahle lo mfundisi. Bashumani base Cape Town nimphathe kahle lo mfundisi. Umfundisi wenu la eCape Town lo. Njengoba la umlando womfundisi uPlaza. Nyangizwa. Angihlazi mina ngeke ungani wenu. Noma ngathi mina ngisukela ngibonile amatekisi la ngakhona ngingagijima ngize ngiyofika khona amatekisi. Umfundisi lo wala eCape Town nina no Cape Town nimphathe kahle. Sifuna eKenana ningamlalisi kuma plastic sifuna beletende. Amen. Amen. Nyangizwa bashumayela. Akusukume bashumayela bani. Akuyenzi ukukhuluma nomuntu ongezwa. Labavangeli bala ke basuku. Level Philip level. Sala phansi mabhala ungixolela kancane ngeke ngayikhuluma lento mntanami ngisengizosala phansi ngeke. Philip 4 11. Okay. Imani ngenyawo ushome. So hawo. Imani ngenyawo. Ima fundisi ima. Yona le abanye wabenza. Abasefisi. Abasefisi. Ngifuna ukuthi madlanduna kumlibo. Ngifuna ukuthi abashumani make babheda. Uyangezwa madlanduna. Uba nethekthina sibaqondisi. Uma nabavangeli baba nomoya okwenze wrong niba nethekthina sibaqondisi. Uma umfundisi wayenza wrong niba nethekthina noNkosi ubhala sobaqondisi. Funda ba. Akuze uzothi imali kaShembe uzosetshenzela uShembe la. Funda ba. Ha? Abanye wabenza abapostoli. Abanye wabenza abapostoli. Abanye Abanye abaprofeti. wabenza abaprofeti. Abanye wabenza abavangeli. Abanye wawenza wena phonsisana. Wenza wena wenziwe umphathiswa awuyena umphathi.
wena wini umphathiswa uphethe ini izwi labane lonyazi uma uhlala kushayela ucingo etha kuthi ungabe nekhokhasi yakho ecaleni lalela uhlalo niphilisane ngengqondo eyodwa wenziwe ukuba yini kuba umvangeli ophethe ini izwi lonyazi funda abanye wabenza belusi nina nenziwe abelusi nina nini abaluse ini uma abantu banganikeli nini ngidafa banganikeli hayi baNazaretha hayi labantu baseningizimu labantu bayidla imali yakho komuntu odla imali yakho imali yamakholwa uzothi ufika unyaza kunyaza ukudliwe yakho yini yakho Kumiyela abantu kwenza izinto ezinhle zikaShembe. Amen. Singethi nendaba kaShembe funda baba. abanye wabenza befundisa Abe uzwile baba. Abanye wabenzani? Funda. ukuze baphelele Bona uzakwenu. ukuze baphelele abangcwele ngomsebenzi wokukhonza Abanye ngokwakhiwa komzimba kaKristu. funda. Abanye wabenza befundisi ukuze baphelele abangcwele ngomsebenzi wokukhonza ngokwakhiwa umzimba kaThixo. Ukwakhiwa komzimba wonyazo. Sit down. Inkosi isenizweni. Amen. Ngekhethi Inkosi enkulu yaManazaretha UNyazi Lwezulu. Amen. Uqala sixolise fika lesikhathi esifike ngaso ukuthi indlela zala yadida kodwa ke engikusukumelayo ukubonga kakhulu inkosini yesizwe amazwi asethe wasipha wona kule nkonzo yasekuseni ngisukumela nje Nkosi ukuthi Inkosi zikubusise Inkosi ikukhulise. Amen. Ngicele kobaba befundisi basiphethele ngomsebenzi ubaba umfundisi uBhedla asihlabelele asihlabelise omunye umfundisi wena mfundisi ubusisi awukamethuko kusenguwe intambo sekuwe iyo lento ngikhomba wena mfundisi uyothi ke osomethulile umkhomo baba mfundisi ubazo sabe mfundisi uyosabe mfundisi sabe semfundisi Bhedla ukuthi sinkonzo ngingakahlali phansi bangcwele kunomnye umsebenzi esocela befundisi singazi ukuthi siwenzela la ekhaya noma siwenzela lapha emzini kaBaba siyakhona kodwa kuhle siwenzele la befundisi asiwenzele la ngicela nje ke siwenzele la lo msebenzi emva kokuba ke sesivale inkonzo isihlabelo sesifushane bomfundisi ake ngifundise angathi namampondo la sohlabela ingoma ka172 Yebo. izinto zingashaya uzohlabela mina mfundisi ngivesele lo ngizoyivuma mina nivume kuline wesi lengoma ngoba sengenzele kube yikhindi nje kusekude la siyakhona 117 uthi adede lapho wema